unengane ezu4. Le ngane ehlupha kakhulu wayithola ngesiza. Eyoqala wayithola kahle. Esibili kwayisiza. Lezi ezu2 wayithola kahle. Uthi baba uMkhize ingane zami nazi. Zingconywana lezi kodwa ayilo ayongihlupha kakhulu ngithi kahle ma. Wamthola kanjani lo? Athi ngahlinzwa ngathi danki. Yini ukuhlangana kanjani? Ngathi danki. Bengiya lapho ke. Uthi kanjani bamkhize kulalela ke. Uyabona lengane izihlinzwe njena. Uze uhlinzwe njena. Lengane ithwele isalukazi. I-reincarnation lengane. Isalukazi sakusaphila lezi. So ingakho ingafunanga ukuphuma ngokungcola, ifune ukuphuma ngokuhlanzeka. Ngoba phela mayiphuma lapha normally iphuma endaweni engenhla ngithi. So lana yona wasu-operator. Angithi uthema uqeda ukuyithola, wasukhulelwe enye yatholakala kahle nenye futhi awu4 ngithi. Wathi awubamkhize uyazi lengane sike sithi driver na ithi hawe ma engathi ngangadlula la. Engathi ngangahamba la. Ifuna ukuvula isicapha. Ngathi njalo. Ngathi buyani ke manje senze njani? Sambeni siyogeza. Lo gogo kulengane, nezingane zakho zonke sizigeze. Emva kwalokho nilala amaphupho kulengane. Uyazi lo ngane ukuthi iphinya manje yenza medicine. Wow. Yenza medicine evets. Second year. Yeah, ngokuthi nje unina wabayisiza. Walalela futhi lo. Yebo. So funa sikubheke ukuzaleka kwengane. Funa sikubheke ukukhula kwengane. Musa ingane uma ngabe yenza izinto ezithe phecelezi bese uyithuka ngenhlamba usho lokhu nalokhu. Hlehla mzali kakhulukazi omama. Lengane ukuqala uyikhulelwe kanjani? Khona abantu mama wakho abaphupha ingane eyiningi. Atshelwe negama angakwenzi. Kube nomsindi ingane uyikhulelwe. Zonke lezi azibuye phela seziyihlukumeza ingane. Ngakho uthisha naye akadile nomzali umzali kwenzekani kulengane umsana ubiza ingane ngamadimoni. Mina ke nje elami summary nje. Umfundisi, uthisha, umzali, ubani wabiza ingane ngedimoni mina ngithi wena idimoni. Hey usho bakade wakhuzwa umzali asho phambi kwengane athi yabo lo wabayiphutha nje. Yazi ngase ngiqedile angazi nje. Yebo. Angithi ke manje ke iyona ke lento mama wakakhoza eyenza ukuthi uma sithi zamadimoni thina siyini. Imini elikhulu idemon ngoba ngihlulekile ukukhuluma iqiniso, ngihlulekile ukuba umelaphi, ngihlulekile ukuba impande nokuba umuthi kulengane engiyizele. Funa ngiyiqhenye ngengane zami. Funa ngisho ukuthi baba uMkhize lengane kwenze ukuthi nokuthi ave yini kuyilokho na bese sithi cha kuyilokho. Musa ukufihla. Ngoba khona into enje mama Khoza. Bangangizwa kababalaleli. Oyikona ngikhuluma ngempande. Akuhlangene nozenzele wena. Mina uma ngesikhathi engizala ekhingedwade esibhedlela. Akathange ngizala ngangizalwa amakatholika. Kodwa uma ungifake emakatholikeni. So angikwazi ukuthi ngiyikatholika mina. Yangilona ikatholika mina. Ngifakwe ebukatholikeni ngokwenkolo. Mina ngumZulu mina okwamkhize. Umehluko loyo. Njengoba uhleli lapho ududu wakwachiliza waganela kwabani kwakhoza kakhoza bakholwa kuphi bakholwe eZayoni ngiyalinganisa kodwa usonisa yona umZulu wena kodwa ongene eBusayonini into embili ezahlukile lezo ngoba nje khona ukubizwa kuzobe ngathi sekuhla uhlobo lo yebo uyabona omnye umzali uzothi hayi thina sikwenzi lokhu kanti sigabane sincane sempilo yalapho uyabona mawuzothi mama akhoza ningangizwa kabi hayi thina sikwenzi lokhu enkolweni yethu uyinkolo noma umZulu uyinkolo noma umpedi uyinkolo noma umXhosa okuhamba phambili impande ubani ikona okuzophilisa ingane ikona okuzokwenza ukuthi izingane ziphile so ke ake sibuke lento siba abazali ezinganeni sizikhulisa izingane abantu abanomsebenzi onzima nomkhulu kakhulu yilabantu ababaholi kanjalo nabantu abasendaweni la izingane zibumbethe khona mistress lade bephuma nalezi izingane inkosi yami ngijabule ngafa ngathi buka nje miss abasebancane bahamba nazi ngabathi bambelanani ke niphume kahle ngilandele ngathi mina nanguthisha hayi lo ungane ngoba kwenzeka ukuthi angawarisheki bese yithuka nakhona ngifundise mina before ngaphambi ko1994 bengaze ngizwe ingane ihayiza mina bengaze ngizwe kuthiwa khona isikole la ihayiza sekwenze njani namhlanje yilezi zinto esikhuluma ngazo ke ofanele sizibheke sibambe lapho siyabonga inombolo zethu zilula mama Khoza 033 342 3945
087 110005 010 007 5294 bese sithini stroke 5 siyabonga.